Oh, okay. Unohamba nalo nesikole. Nalo. Kanti uma wakho kuthena ngakunikeza imali kanjani kanti? So manje ngikwazi ukunemali ngesikhukhuseke imdanza ngihamba ama trip. Mntanami ngizokunikeza ngikuqashele ngisho imoto ozohamba ngayo. Uyangithembisa kuqala? Uyazi mathembu ndodakazi yami. Yini kodwa engingakaze ngikwenze leyo. Nje yonke into engifunani into ezimnandi. Yonke into. Yazi vele akazi ngidahla ufana noma. Azo. Sungahamba wenza umsebenzi mntanami nami khona ngisaphezulu kwakho manje. Wekhethiwe. Yebo mama. Hayi ke mbhemi. Awukwazi vele ukuthi ngithi ngibuka i-TV yami ubungisithi. Ngiyaxolisa. Uyaphila kodwa namhlanje? Akuphila mina ngezongena. Hayi cha, awuhlale phansi ke ntombazana. Lalela ke. Uyabona bengithi ngifuna ukukutshela izolo kodwa manje ngaphazanyiswa ubaba la ebene inkulumo ade funa sikhuluma. Uyabona lokho wafika. Umuzi wami uclean mntanami. Kunuka kamnandi futhi angilahlekelwa yilutho. Basukhala kanjani? Hayibo. Awuyazi ade ngibhekene naye emzini wami. Umuntu ade ngisebenzela la uhambe ngitshontshela amacici, imigexo, ophaqa. Ngitshela mina ngisobhaqa bami nje begutsha ngibaboni. Kanjani manje umsebenzi womuntu lekhaya? Hayi ngiyakutshela mina ngiyazi mina lento kodwa ke lokhu kufike wena shema ngifuna uqama ngabonke nje kuhamba kahle. Wena kodwa right ujabulile? Hayi ngijabule kakhulu ngale nto ongiphezulu hayi ngijabule kakhulu ngase ngiyakwazi nami ukufaka isandla ekhaya ukuthi ngisize ingane zasekhaya njengami. Ukwazi kahle sibhekane nazo. Hayi ngiyazi nami ngiyazi. Hayi khuleka ngani yakwethu uyabona nje sizosebenza kahle kabi ngoba nawe ukhombisile ukuthi umuntu oyimisele ngokusebenza. Ngisazocabanga nje kahle futhi nendaba yeholo lakho ukuthi senza njani ngalo. Cha, ngisonga ukuthi ngitshonge ngiyacabanga. Sengikuhlelela phezulu. Hayi. Ngeke ngikwazi ukuthi into ezingaba ngabantu. Batha. Ngitshela ngalutho. Batha. Ya. Yini? Yabona ke sekusikhathi sokuthi ulale kamereni lababo wakho ke manje ngikhathele mina ungalali Batha. Kahle mngani kahle. Yini kodwa ungivusa kuhlungu kangaka? Iphasi. Hey, Ngeke ngikwazi ukulala ngokuphumula. Ikahle mngani, buka lalela yini manje? ngiyongiyeka. Lalelani ke izingane zasekhaya. Yo indlela engijabule ngayo, indlela emsebenzini abangiphatha ngayo. Angesasela ngisho lekhaya ngisho angisaphathile wena ngane yakwethu. Ufunda isikole angeke usele ngisho. Phela sesishonjena? Ngiyakutshela mntakwethu. Ha, ayike kushuthi konke kuzohamba kahle. Kuzohamba Ngiyathemba ukuthi kahle. konke kuzohamba kahle. Nje Ngiyacela sisami ungawumoshi lo msebenzi loyo. angeke nje umsebenzi engiwuthole kanzima kanje futhi ngiwulahlele nje kanjalo. Phela Hey. futhi Ngazi ngajabula bo sisifami manijabule kanje. Ngiyakubongela siswami ngomsebenzi wakho ukuthi ukuphethe kahle. Ngibonga mina bhuti. Yeah, and ngifisa ukuthi uphathe kahle ke na umsebenzi. Kwenzela usiswami phela lo mncane ukuthi afunde kahle, aphathe kahle esikoleni. Akungiphathi kahle mangabe ngimbone egqoke icathulo eyigugile engaphethe lutho esikoleni. hayi sami ngiyabonga bethu. Hayi ngiyabonga. I'm sure nami sizokwazi ukungithi. Hani? Iwubala nje lolo. Phela wena la sizokuphathisa kweqanda Uyazi-ke nawe. lana nje sibona Hayi, ukuthi ube uyazi. nekusasa right imfethu. Ningiphi nje imali? Okusho ukuthi zonke izinto seyizohamba kahle. Hayi. And ngiyajabula ukuthi ukwazile njengosisi omdala wethu ukwazi ukusibhekelela njengengane ezincane zakini. Kodwa nami kumele usebenze ngani ngizongiphi imali? Khuleka my sister. Nami ngizosukuma njengomfana omncane wale ekhaya
futhi ngingedwa-ke la ekhaya ngumfana, so imali ukuthi vele ngigcine ngihambile ngiyophanda kwenzela ukuthi wena nawe lokhu ufuna abantu imali fanele sicele nakwena imali uqede ufuna ungadlali. kumele afunde. Wesana Ngilalela. awungitshele kahle. Usayiyona le ndoda eyashadwa yini? Yini wena ubona ngathi angisaseyona. Ngikwenze nje. Kwenzakalani ngawe? Usho malala. Yazi angikwazi noma uyaphambili noma uyemumva. Uyisigubhu se-TV nje. Yini? Uyagula baba. Ngiyafisa ukukhuluma nawe mngami kodwa nami ngiyafisa ukuthi ukhiphelele iphinifu lokwazi ngathi umbala wenkomo angisaqondi phela mina ekhaya mangifika njalo ekhaya ugquka iphinifu elilodwa njalo akwahle mngami anginasikhathi sokulokukhuluma lento lokho ngibuza zona Yini? Awungitshele kahle. Mhlambe kukhona into engingayazi mina. Webaba. Zikhona izinto ezikwenza ungalali ebusuku. Phuma endabeni yephinifa lami, lephinifa lami angifuni futhi ukuthi ungijoyele kabi ngalo. Angifuni. Asiphume endabeni yephinifa sikhulume le yakho yongalali ebusuku. Yini inkinga yakho? Ngembatho zongidina. Angizokwazi ukubezela lokho lamagama akho lokho waphosa kimi. Hayi unentombi. Shothi unentombi. Phuma kwambi ekuyona manje. Yazo namanje ukuthi uthini kimi. Iyona ndlela leyo ungakhuluma ngami nayo nganami Baba uyazi ukuthi mina ngikhathazeke kanjani ngawe uyazi ukuthi mina ngihlala ngihlala aweneli yini ufuna ngenele yini ufuna ngenele yebo ba impela ngumfana kambatha manje ngihlushwa amaphupho nami lana manje kwakulokho engikhombela ekhaya njalo angazi nabo hayi mina noma sekubuza phela kambatha ngiyabona phela ukuthi ithuzele inyama phela ngikulandelile phela nomfazi usiyachitheka nomuzi uyakushiya phela mbona kumfana hayisuke ekhaya phela ngashoni usizakala sebenze kakhulu nombatha khulumani bama bathini khulumani manje angiqondi ikhoma zindezi baba lokho ethi kufanele ngizoyithatha la ekhaya yabona ikhoma mfana zikhona hayi mfana ikhoma mfana zikhona mfana kuyasetshenzwa la ekhaya mfana kuyafuze nje uzofana lana mfana ngizofuna igasi lemuntu igasi lakho mfana sebulela sifuza konke okubi mfana igazi msebenza sebunyamele mfana kuyasetshenzwa hayi asetshenzwa mfana yini nkosi hayi mfana bajabuya wena bantu yawo yini ungangena ugijima ntombi kwenzenjani Ngibone ngathi nje isikhathi mama. hayi kanti khuleka phela sisi khuleka khona endiyeni lana kuyaphilwa la hayi bo usiyozishayiswa iy'moto endleleni uqhuzu kosebenza nje uqhuzu kobhosi awuhlale phansi lapho ngithi ngifuna ukukhuluma nawe vele njengoba ngihleli la ngilinde wena nje thathile isinqumo nje bade ngikutshelile ukuthi imali yakho ngiyayinyusa. Hawa Jess, ngivela ma. Ngiyakutshela phela. Ngiyakutshela phela. Uma angana ukuthi ngenze njani uNkulunkulu wami ngiyabonga khuleka sithandwa sami. Inyona phela umuntu ojabulile fanele nomuntu omjabulisayo ukubonakala. Hayi kungamina ma. Hawe angana ukuthi ngizofika ngithini. Ngiyazi abanye abantu bayakhathala ukuklinela uThembeka. Uthembe kuyintombazane enganyama kufanele njengabe uyangcola nje kamele la kodwa wena umani wasathi wabeka eceleni ukuthi uyintombazane washaya into ebonakalayo ngalokho nje ngijabule kakhulu indlela yami yokubonga le mhlawumbe nawe usezofunda ukuthi ikamelo lakhe efanele akline kanjani ngikhumbula kanjani mntwana nasolo ngisazi ngikuthanda khombisa khombisa nje sokola manje umuntu usenkingeni ulanga lishoni ngapha thwala ubaba Mbatha ngikwazi ukuthi ngempela kwakwenze njani Mbatha wawuhluleka ngempela wena ukubekezela uphande njengendoda nomundwe ukuze uthole imali lezi zinto angcono ukuthi usakhona Mbatha
Uqhubeka nalonke luthatha ngoba manje mina ubusuku nemini angilali. Imkhovu kalanga lishona ibhizi phezu kwami. Nale nyanga kuyona inyanga lo. Umthakathi uqobo lwakhe. Akakwazi ukungithumela ngemkhovu ngenxa ukuthi nje kufanele ngitwale kanti bekuyimpoqo yini. Kanti mina ngophumula le ndikulolu sisi. Angcono ukuthi umbatha manje. Wathi mohamba mbatha ngakulandela ngoba usizi nokuhlupheka lona ngiphila kulona. Sekufanele manje mina ngethwala. Ngilandele wena mbatha ngenxa yakho. Senkingeni. Senkingeni. Awu. Ingani yami ngodamadodana. Indodakazi yami ngizona yodwa qhaba yodwa. Awu ngami kodwa ngizomthini. Njengoba nje vele izinto zishipika phakathi kwethu. Ungami ngizomthini. Ngizomthini ungami madoda. Hey. Mama noba usaqala ngithengele i-iPhone Pro Max 16. Ini. Hawu mama ngiyacela. Yabo we. Hawu ngiyacela. Yabo labangani bakho uzona lapha. Hayi khona abakubhemisa wena mntanami yeke. Yeke ngempela. Mina ngisamangazwe uyena umama wakho. Ngimuzwe nje uvela uvukula. Manje angisana ukuthi ngiphendule ngithini. Ima webaba uyayazi iPhone 16 Pro wena. Mama, phela la ikhathi na uyazi na ukuthi asihlupheki kangaka ukuthi singahlula ukuthenga lo iPhone 16 leyo. Ifoni ka 15 to 19,000. Ayibizi kakhulu. Ayibizi kahle mngam. Hayi izinto zabo TikTok ziyakugulisa wena. La ikhaya sibathathu la ikhaya. Sesihlula ukunikeza ingane lento eyifunayo. Webaba. Hayi kahle. Usakhumbula yini ukuthi kunalezi inkomo ezi3 zababa owagcina ungazihambisanga ngathi uqedela amalobolo. Ngicela ukhohle umama. Ngizokunikeza. Lapha phela ngiyakwazi vele Ima uncamela ukuthengela lengane iPhone 16 Pro mini inkomo ezingaphelelanga mina ngumisile lo musi. Mambatha ingane asijabulisa imali sakhona sisaphila. Ayizokwenzeka lonto sezwana. Ayizokwenzeka. Angeke. Habe. Angiyazi lento enzo mama kodwa ke kulungile mntanami ngizokuthengela mina khulileka. Angasomfihlela kanjani ke bona. Ngingazazi uyifihla ngefuna Hey, siqoshiwe la ikhathi. This is Hayi ku right mawuthi khamba kahle esikoleni. Sanibonani ekhaya. Njani bafethu? Right nina. Benjani guys? Lazi bolami. Hey, nami uyazi njoba ngingasebenzi ngihlezi ngiphansi. Nje wona indaba wajabula ngake ngathi uphethe indaba ezimnandi. Shiba phansi wakho. Nazi indaba ezimnandi engilethela zona la. Ithe phela guys sengilungiselela ukemsebenzini. Ngose ukuphuma njalo. Hayibo, madam wami athi nje angene ngihlela phansi. Umbizela. Hey. Tata ngikwazi ukulinda. Unyuse umkholo. Ngiyantshela. Ngisana ukuthi yabona yona sisomncane ngiyabona ukuthi awumkholo. Hayibo unyusela umholo. Ngiyantshela bafethu. Yazi ngajabula. Uthanda ukudlala. Angidlali, ngavele ngikhama nani ngingena nomzwilili nje mina endlini. Hey ngazi ngajabula. Yeke loyo mntasi, yeke nje kodwa kusala wena okumele ukwazi into zesikole ziright. Wena noma yini oyifunayo, nawe ubhuti omdala nomncane noma yini oyifunayo. Sushilo mtama. Hey, bola kashoni ngizikhuluma nalokhuluma nabo bola ngamathoni maningi sithonke lamalanga kashoni. Ithi hey, ngokubana kambatha ngithi khuluma nani la lapha yakhona. Ngizibelela ngalala le phendu balenkosi ekhalekela bomathinda la ngithi niyaza yini la. Baba. Awukwetha Shando. Ikhwama. Khwama zani Shando Shando ke. Angifune ikhwama mina Shando uyazi ukuthi hayi Shando. Bathi Ngiyobiza noShando wena lo mlapha mkwami. hayi bombathi. Hayi and wena yazi. Bathi angifike la wena ubhizi ukhuluma ngama ngakubheka. Iyo lento ekwenza ukuthi ungalali ikhwama zanje ezikhuluma ngazo. Shando lokho ngitshela ngekhwama mfana. Into yaziyo uhlezi ukuthi mklama masi. Mklama masi. Awazi ka
Sokusikhulume kodwa kahle ungilalele kodwa noma sizohlezi sikwebhana njengezingane. Ngilalela kanjani ungangitshela iqiniso? Hlala phansi sikhulume, musu ungikwepa mngani. Yazi akubhekela nawo amanzi ngale. Wala likhanda lakho. Ibhekela amanzi ufuna ukuphuza amanzi. Suka. Angizi namanzi vuka la. Akashoni lisebenzani bafana hlala nikena abuye gijima bafana ngena mukelekela kala ngashoni Yebo baba uphinde wabuya phela kambatha awu hey sewuyile ushilo bona lento bani yakudinga mfana hlala phansi bafana hlala phansi fike ekhaya mfana ngakutshela mfana uzonke ubuya la ngashoni mfana akakhuluma manga lalela ke mfana yazi amaphupho mabi la kwena mfana kunjalo angilali angilali la ngashoni angazi ngaqala ngapi ngiyaqina bona ibalekela lento mfana masifile bona makungeyakhe yakho mfana nezikhoma hezakho mfana kodwa manje mfana lesokubona siyenzeke mfana lana mfana uzohamba uyogeza mfana ugeza base lisusele inyama njengoba ngitshile mfana bese mfana ungitholela mfana intombazane engakazilalwe funa igazi layo mfana funa igazi layo ukuze ikwazi mfana sisebenze mfana angikhulumi indaba obaleka-ke namhlanje mfana siyasebenza-ke manje uyangizwa mfana ngikhuluma nawe mfana uyangizwa na uyangizwa mfana kambatha ngiyadinga-ke leli gazi lentombazana mfana kuyothi malithabalale ishona mfana sihamba siyogeza mfana ngikususe sonke lesi sinyama lesi mfana wami ngikususe sona mfana ungamtsheli umfazi mfana konke sikwenzela layina sobabili yoba minawe lokho uyangizwa na uyangizwa mfana kambatha ngithi uyangizwa angikuzwa kahle kulungile khuluma naye bona ngashona mfana manje lokho kusho singakwenza nini mfana ngithi malishona ilanga lithabalala kanti azizwa indlebe zakho mfana kambatha uyazizwa la ngithi malishona namhlanje mfana siyogeza sikususa leliso seqala amajijeni mfana bese ngiyafuna-ke le gazi lentombazana malishona namhlanje igazi lentombazana mfana ngifuna igazi ngiyageza namhlanje mfana sizwani ngithi makhosi uyangizwa na uyangizwa na makhosi hayi mfana kambatha sizosebenza manje mfana sizosebenza mfana konke kuzokhanya mfana lezi ikhoma ilinde wena esasemncane ekhule bengafuni ukuzwa kade hamba ushintsha ngempela ifale sengiloko ngizwe iphunga lo hayi ngeke phela kulalela ngiyolishintsha hla waye ukuthengela uthembeka kuphela impahla ukuthengele nami babi hayi bo sawubona ngena ntombi unjani sisi siyaphila nathi hayi ungahlala phansi baba ubani nalo mhle kangaka Kethiwe nangu umntwana ezeku Hawutata njani ngiyaphila Baphezulu lokhethe impela sebe ungafunga ukuthi basemzini yakho aqoqa kanje hayi bo baba ungenaphi wena ungenaphi ukhethwani kwayimena leli phinifi ungenaphi awudeli amathanga lo hamba wabuka emgwaqweni nabangani bakho hayibo phuma njenganeni gqoke wena iphinifi yibani Yebo sesikwazi kwakuhle la ekhaya hawu namanga wena kuhle hawu siyabonga siyabonga umuhle ke nawe Nkosi basisi yena ke sisama omncane ke lo hayi bunamanga wena ngiyakutshela kanti ufihla intombi ehle kangaka umaye ngevezele Nkosi wazi wamuhle hayi bakithi uyiphathe kahle intombi yeso uyiphathe kahle sisi awutata ubekwa yini ke la ekhaya yazi ngiphelelwe idatha khona izinto ngifuna ukudangela zesikole ngizobantu uncane ufunela malini ngentasi idatha engaka pho hayi wena vuhlupha mntakama hayi washo-ke ndodakazi kaDubenhle hey bakithi kuba uhlala la ekhaya nje ngabe nje uvala udonse nje i-Wi-Fi wenze yonke into oyifunayo ngaba uhlushwa indaba yedatha sisoma afuna ngivakashe la ekhaya hawu akafuni uvakashe ngiyahluka hawu ukhethiwe ave hlupha uhluphiswe ingane encane wema uhluphiswe ingane encane abosho sinomfowethu sihlezi sikhuzile la hayi mibamba ke mntase ekhaya ikhadi ngokuyazi niphini uthengeke nokushodayo ke endlini ke ngiyacela mntama mangithenga ngaphezulu kwa 50
Uzozibona ke next week uzozenze njani. Ungangibali ke indaba zama-data mina. Ungangibali usuyobala umfowenu ke lapho. Ngiyabonga Mtasi. Nisale ma. Alright sithandwa sami uhambe kathi boza phela uzozivakashela ungamlaleli usisi wakho. Hayi ngizoza Nothembeka ukuya abe nesizungu kabi. Nisale. Alright. Ikhamba kahle kodwa mfowethu. Kuyabheda bafundile. Hayi. Ngikhona nje ngoba phela ngiyaphila. Nawe uyazi-ke nje ukuthi njengoba singasebenzi. Suphinda bafe. Jazi phela la usisi wami ungifikele nendaba ezimnandi zokuthi Soqashiwe yini? Hayi usisi wami ukhuphulelwe iholo emsebenzini. Oh. Wangajabuli kwenzekalani? Because ngibande bezimnandi nje lezo. Hayi ngijabule kodwa manje yabo njengoba ngumfana nje ngiyacabanga nawe mfethu ukuthi usuwondliwa usisi wakho nje ungumfana kuwena umfana engabe wena ohambayo yophandle kodwa manje akuhlangana ngithi yabo Yazi bafundi necebe nginalo mhlawumbe engasincede bengakithi sinalo. Usanecebo baba lithini icebo Wanjani makusasa nje nesivuka mhlawumbe ufaka ama-CV mhlawumbe sikhona ungane somntwana. Usuyitholile indawo esingafaka khona ama-CV. Hayi khona nawe yakho mophethe mina konke nje kula yini yabo. Hayi mawusho njalo-ke bafo Ngiba ngithemba wena baba andikutshiye nolungiso ungane phela sivuka sishone khona yabo. ya hayi awungishiye hayi athi ngithi ukukhipha iy'njelo Uyakuba utamatisi kwakho kodwa nawe. ya usisi wami omncane right Ngiyaphila futhi unjani? hayi ngi-right mama Yeah, uphuma kade ngikhapha usibonelo la kade ngivakashele ya besikhuluma ngendaba nje zomsebenzi akungiphathi kahle mina uthi ngumfana wala ekhaya ngondliwa usisi wami omdala yabo leyo nto leyo so usibonelo-ke yena uthe unawo amaplani ukuthi sihambe sofaka ama-CV kwenze ukuthi ngikwazi nami ngithole umsebenzi ya so into ebengifisa ukuyibuza kuwena ukuthi wena yini ofuna kusize ngayo noma mina nokhethiwe yini ofuna sikusize ngayo ucabangani? mina butami ngize ngikhulumele usisikhethiwe. Ngizokhulumela wena. Yabo. Wena ngicela ngithengele umshini wokuthunga. Ufuna ukuba fashion design? Ngifuna ukuba fashion design. Kuhle-ke lokho, kuhle lokho. And uma kuyiyona nto oyithandayo leyo uzokwazi ukuyenza. I'm sure ngithemba futhi. Yeah. Sizanga kwenzakalani? Wenze njani? Kanami baba wakho. Ayi baba wakho. Ngingasho nje ngithi angilali mina ebusuku. Sengiyinto ehlezi igadi ubaba wakho uyajuluka avuka ejulukile uyakhala ebusuku uyaphenduka. Nje into ongayazi nje into engingayazi ukuthi ngingayichaza ngithini. Kodwa noma umbuzo uyazi ukwenzakalani? Eshonini mntanami ngobaba wakho uhleze engekho nivuka nibambe nobabili. Senahlezi nawo ovuka siyayibamba nivuka niyahamba. Wena yikho akakutshela yona. Ukuthi mina nje uhleze Thembeka kanjani ngoba phela ubaba wakho isikhathi esiningi usichitha nawe. Kanjani angakutshela into emphethe kabi noma into emhlukumezayo. nje akhona ukudabukisa akazi nje uhleze nje uhleze enjola endlini. Ayi Cha lento asiqala ungikhathazana manje. Angafuni ukukhuluma inkinga yakho ukazi amazothi umbuza yena. ngimbuza nini kodwa Thembeka ngoba uhleze engekho baba wakho. Yo. Uphuma phi ungasabona? But bengisavalile nje umuntu ufike kumina izolo bese umaye bethi ngithi smooth. Lo muntu wakho lo. Awuyazi nami bethi ngimncanywa. Engase into yeni serious. But leyo muntu ngimncanywa blind yazi. Ukushaza. Umuntu wami. Kozimalama. Engase into yeni serious mfethu. Khona la niyakhona mathi ngifika kahle. Leya muntu engicangisho ukumthatha mfethu. Ngone ngishaye zonke iphelele. Yes. Cela. Yini mfethu uphuthuma phela mfethu phela ngithi usakhula nje. Angiphuthume mhlawumbe nakhona ngisangashayisana ifro yesibili yabo leyo.
Asukamba amanga-ke manje. Mfethu awazi phela ngisayintwana ngihlanganiswa nje. Ngithola lo. Wena indlela omthanda ngayo lo muntu lona mfethu angiboni ukuthi uzomlamanisa. Ngiyadlala mngani. Baqonda nami. Buka phela mfethu awumna lo wami si-right impela kodwa hayi ngeke niye kulentuzana mfethu yokhokha. Shana nangama levels phela lento ukuthi ngithando leni elihamba la thina silaye yabona. Manje ngeke ngiziqhathanise. Yabona. Sekuyashiyana manje. Hayi phela hayi ngaleyo ndlela. Wakuthi anithandani kodwa khona yabo. Hayi kulungile mfethu ngoba umuntu wakho umphethe kahle ni right ni George. Hayi into yini ngayikhulu. Awuthi uyangale ya? Yeah, so malibuzo kimi phela umsengo wami ngithi hlala phansi phela sidla ukhazikhazi nabantwana basekazi ngithi dlala gazi phela ngiphethe ifocusini ilunga lomndeni wena ungeni kunenkinga ekhona yazi manje wethi straight ngiyona angathi sekhaya baphansi ngiyazi phela manje bethi ngakho ngokulobona nje yeah but akukholula lokho yini ngiyakhulula kodwa lula kakhulu lento ukuthi ngifela fanele ngishaya inkomo Ozasha ngathi kulula. Kulula lento. Ngakho uzongithanda ngithanda. Ngiyakuzwa. Kodwa kuzomela ngihambe. Nginesikhathi esincane ke nawe. Ini kanjena. Bengenzela ukuzokubona nje kancane. Let's play game. Oh, kalamahudu mangiphethe karakara. Kalamahudu mangiphethe karakara. Marish game. Let's play game. Let's play game. Oh, kalamahudu mangiphethe karakara. Kalamahudu mangiphethe karakara. Mina ngiserashin on the mission. Skile kusheshe phela ngiphethe. Hawu njalo mntanami. Ngiyaphila. Hayi sibona nazi. Azosabala lubala yini nawe speaking. Bana subile. Hey, bana subile bana yombana mkhatshelo bana usithisela bona kalala ngishoni. Hey, bana ngabatha khona isibongo ngela kanjani kanti ndami nesibongo khala bantu bana. Sufikile bana nyaso sebenza ke manje bana sebenza. Hey, odisipashisela bakala ngishoni bona ngishoni naye kumkhatshelo wena ngishoni. Ufikile bana ngabathake manje bana songo sisela ngishoni shesha. Yeke shoni la bana mama ngeke uqatha ke bona manje. Sibhekise ngoba sithi akufana umkhatshelo wena hey bona ngishoni. Kuma nabo masonga makhala bona ngishoni babathina le bakhe. Kuma nabo fanele ngithina ngoba usefile sewuqalisa manje ucimbi. Hey, bana ngashanda bana ngambatha. Ngithi bana ngambatha wenze kahle umsebenzi bana lo mcimbi uhambe kahle. Bona ngashoni nihambe nawo bana ngithi sisebenzeni bana sithuma isikhathi. Mina futhi manje isikhathi siyahamba bana kule isikhathi wena bana. Hey bana mcimbi ungawe. Okay. Bana ngambatha bana hey. Sebenza funa igazi lapho mina phela bana. Afuna uzolunge bana bafuna umuntu wakho ngifuna igazi bana hey. Hey sebenza bana funa igazi ngquma nasi. Kanjani intshalo phela bana sisilwane bana funa igazi qale emqaleni bana ukhipha igazi kalini ngakona bana hey. Yasetshenzwa ke manje mfana. Hey. Mina ngasandi yena bana manje. Nilithatha ngona manje. Thatha le jongo wami la manje. Kanjani ushahad. Nabo bana Mbunika sakashadu. Hey bona kashoni nabo bana bamene sadithi. Hey wena thatha le jongo wami la. Suwa. Malala manubuye lekhaya kashadu.
lungifake ezihlahleni loluci. Damn it. Usisi wami ngempela ngabe ukuphi? Akayibambi nefoni. Sanibonani. Yebo sisi wami. Njani? Sisi wami umoya wami uphansi kakhulu njengamanje. Uphansi. Siyakubona kwenze njani futhi? Kwenze njani? Ukuvela usisi wethu omncane. Njengoba ubona-ke njengekho le endlini usimangele. Wenza lokho ehamba izolo. Hawashambe wema, ngizothini? And mangimfuna la ucingweni angimtholi la ucingweni. Ukawaza manje mhlawumbe uhamba obheka nje emgaqweni. Nawo umzamo umfonele ngendlela yakhe. Yazi mina ngazi. Hayibo lo mfana nje lo mfana usijwayela kabi. Usijwayela kabi. Sijwayela kabi ngempela lo mfana. Hayibo ingane yamasothi iyeqala ngiqala ukuthi wema sothi nocingo lakhe angeni ke manje. Ngishilo. Hayi lo mfana kumele asiqonde nje lo mfana. Bona ke manje isikhathi sokuthi ngimqonde njengosisi omdala. Ujwayela kabi lo mfana lo umosha ikusasa lengane yasekhaya. Uyaqala nje ungafika ngalesikhathi lekhaya uyaqala ukuduka ngalesi kanje. Asomela umbone lo mfana. Ayikosiza yabo nje kusasa kusenfanele ngapholisi mase ngiqonde nje ngqo. Yey. Mathemthembi ndodakazi. Uyaphila kodwa? Mina ngiyaphila. Unjani yoko lapho? Okay, lalala ndodakazi kababa. Awuphuthume ngapha phela ubaba ufuna ukubona, ngisafuna ukukhipha lapha nakade ngidinga ukujabulisa nje. Sithi ukushaya umoya mntanami. Hawu. Uphuthuma lalala, bilanga sekhoneni la kwami uzoqhamukela kulona. Unazo ke mntanami, uyakuthanda ubaba. Bayo. Yawe. Yazi mntwana right. Baba right kanjani ingane sekhaya ingalalanga ekhaya? Man kwenze njani? Ingane sekhaya ilalanga ekhaya. Hayibo, ungasho lo phela mina usuke izone. Wangamfonelanga ngani wenze sure ukuthi ufikile. Ngizamile ukufona yazi nje uyathanda ukulala. Wena kodwa uhledaka ngiyakutshela njengamanje ukuthi ingane yasekhaya idukile. Kanjani manje? Ulahlekile. Ulahlekile uchaza ukuthi abuya ngendlela into okangila kuwena. Awuphethe yazi lokho ngizama noma ukumthinta ngefonini mhlawumbe ngizamthola ukuthola. Yabo nje ukhuluma isikhathi siyahamba. Ucela wenze umnyakazo manje usuku uyobheka. Ngiyani? Ngokusiza. Cela ungistadi phela manje ukwazi ukuthatha usuku. Uyalungile. Ungapheli usuka kakhulu. Ngokusiza. Yebo baba khamba kanjani? Khamba kahle. Nazongelo baba lokulene bezimnandi. Ezithini indaba ezimnandi? Yakhumbula la mina sakho namasevini. Nawo phambi kahle bengifundile labafana lapha. Usuthola isipana ngiyakubongela mfowethu. Uqala ngakwenzakalani ngawo? Wemfowethu ngilahlekele usisi wami phela la. Inhlekelele le ngehlela ncane. Usisi wakho na yethu Simangele? Yena yedwa nje uSimangele lo hlezi umbona la ekhaya. Akatholakali ngisho efonini kusukela izolo akatholakali. Hayi bafike inkingeni. Uke wayisheka lentwana yakhe ubani kumntwana ule awuthi le uThemba. Yaye uThemba. Yazi nosisi wami uke wangitshela ngoThemba. Ngiyabusombuza uThemba kodwa nje yabo angithembi lutho. Yabo uma ukuthi ukuyena awuzongibona lo mfana lo usithatha kancane umoshela ikusasa lengane yasekhaya lo mfana. Hayi umoya ngona ubuze wakho. Kodwa bafubaboyi. Khule sifona ukahle umbamba ngezandla. Nikushilo. Hayi ngiyakuthemba. So ngena la. Awuhambe kahle mfowethu. Awusebenze kahle ke sipana. Ngidakazi kababa kodwa Nkosi yami. Mathemthembi. Ngikhona mntanami ngithi ngifuna sishawa umoya. Mntanami ngiyafisa khona ukukusanda kodwa manje umuntu ufuna imali emhlabeni. Umhlaba ufuna imali umuntu emhlabeni. Izinto ayihambi kahle mntanami yabona nje.
Mbona umyala zonke mbona usungilethele omunye so. Ngiyethemba mbona ngikuxabaneke mbona kaMathana khaya ngesixabane mbona kaMathana. Yilona ngempela leli gasi lakho lini mbona kaMathana. Mbona kaMathana khuluma nakithi yilona ngempela naleli. Yona into agithi. Mbona ngasihlele phezu umsebenzi ke mbona ke manje. Into zakuyilunge mbona. Ngale phezu umsebenzi mbona umlezo. Wena uzokwenza. Yebo mbona ngithi umsebenzi wakho mbona mbona. Hey mbona ngisho. Hey nakho mbona ufuna ukusiphiksana mbona. Hey ukusita kaphika ke manje mbona ngithi hlala phela umsebenzi mbona manje into zakho ikhanya manje hey isikhathi sihamba letho manje yadilwa manje mbona hey hlala phela kwakhe mbona hey hlala phela kwakhe mbona kaMatha manje nqoma le muntu manje yena thethi kaze mbona nqoma mbona thethi kaze mbona promise kana le mbona fakala phakathi mbona hey mbona sekuba thethi kaze mbona thethi mbona sekudinga mbona ya hey bona ngishoni bona ngishoni ya naso ke mbona beka phansi umzambana ya mbona uthi sizo ngempana yathemba ngempana ukuthi lona ngempela ke leli mbona la kathi semambatheni leli uthi ngizwe hey Ngineqiniso. Wena kashato. Kwenza izinto zakho mbona ikhanyeka manje mbona uhambe uyosebenza ngempana ngithi wokuthebo mbona. Akwenzelani ngizo. Wakhona mbona ngithi hey. Ngamakhuluma nabo ke manje ke ola ngajoni namufana wena lapha yasomgeza ukhala kaMatha boshaka ngithi hlanganisa lawo amathonga amakhulu lawo boshado isihlanganane ke manje samgeza kumfana ke manje ngithi ngibelani naye ke babona siyakhetha ke manje samsusa lonke simnyama lesi samsusa sona sonke esinyama sizimgezeni ke sindoda ke manje ubusuthatha lo msebenzi sophinda uhlupheke siyowazi umnakekela umndeni wakho siyowazi ukuthi uphilise bonke abantu abahluphekeleyo angishiyele wena lo msebenzi suyindoda-ke manje uphelele mfana Hawu. Baba. Yebo, ngani? Hayibo baba uphuma phi uqalene nongalali la ekhaya? Asokwenza ihamba nje umngala kwendoda ekhaya lapho ukuthi yini kanti ngoba phela uyazi ukuthi sale sibe ne-meeting namanye amadoda. Kodwa mina baba ukungithelake. Uyazi mina ngikhathazeke kanjani? Yini esikhathazana kaze ngize ngilale? Yini esikhathazana? Baba noThembeka akazange azabuyi. Nawe ubuyanga. Wawakhela lo muzi ukuthi mina ngihlale ngedwa la ekhaya imini nobusuku baba. Asilungise ke mngami. Le kaThembeka phela uThembeka mangisuke ngingekho. Ngisuke ngimshiye la. uThembeka usezandleni zakho wena kufanele wazi webaba uyisho kanjani lapho awukwazi wena uThembeka uThembeka ama-iPhone yabona ama-iPhone andizisa ingane yami kodwa kwazi umthetho ingane yami ayikho la ekhaya ngiyakutshela akwazi angithi ngiyakutshela nje ngiyakutshela baba ngiyayifuna phuma ibhek phuma mambata phuma mafuna ingane yami nami ngicela ingane yami but ubathi ngicela ingane yami angizophila nale consi lapho ubathi ngicela ingane yami abona bangaphila le consi lapho ubathi ingane yami ihlezi ihamba nawo niye emadrobheni akithi wena umazi ngimshiye nawe la ekhaya into mangishiya la ekhaya ngisuke ngithembe ukuthi khona umuntu ozoyigada ayibheke uyaboneni baba ngizolisho ngeligwini uyangidakela yezwa mbathi Raspa Beats.